Yini lo ayibuka lapha? Busy no Facebook la. Nona madatha. Awazi ukuthi kusheswa kanjani. Nakhona nge-apartheid. Apartheid ingenaphi lana? Kuthiwani? Awukahle malo. Mangase uhambe uyothenga umahosha. Uma ufika ufica intombi yakhe idayisa. Ubani wrong phakathi kwenu nobabili? Wena lento oyibukayo efonini lapha umahosha. Umahosha lani babuka emafonini. Iyona-ke lo. Ngibuza ukuthi mina mangase usuke la uhambe uyothenga umahosha ufica intombi yakhe idayisa. Ubani wrong phakathi kwenu nobabili? Iyona lo. Kanjani? Iziyodayisa yazini ukuthi ina ndoda. Wena uzothenga umahosha wazi ukuthi unentombi? Shuthi wena ko wrong. Awumbuza umsangano. Book Tuzuma stand up le track isuke emjondolo baflowela ngesizulu manje sebeda komqombothi lentwana kwenye level si rapper nama legend I'm the future so makuzalwa mina lethi present qonqo never tell me ngomrapper ntonto